wakhala kwaze kwashiza uma lakhe isisu sihlangene nomqolo ehlenyuka amawundlu kwaze kwafika idwala uqobo kusula ngonyaka ka-2019 ezofundisa ngokwezinyaweni zabapostoli. Ziqinile inhliziyo uqophe ngonyama lomlando khona ematsheni ngelinye ilanga yoloba icala emphefumulweni amathambo ebesomhlophe nasemalibeni njobe engasekho nokubuyela emuva emhlabeni. Wavuma nabavumayo, yebo baba ngiyavuma ngiyoyenza intando yakho enhlizweni, wabuthi iqiphi hebathandwa qaphelani. Ngimbonanga ngimbonanga